lutho, akukho lutho. Buka nazi nazi imali bese ukuthi abayishiyile. Izo zonke lezi akho ngisho, akho ngisho. Buka, buka. Lokhu nje okusele. Buka. Nakho, nakho. Nakho. Hayi, sazi, sazi, sazi. Yabona ngendlela abantu uma bengakufuni ngakhona angazi ukuthi kumele ube noma isitolo sami besibambile bafethu um lokhu kade nginikhombisa ikhona okusalile konke nginingi bakuthathile even ngisho imali yokushintsha ngisho yonke into stock kodwa-ke abantu vele uma bengakuthandi ngeke kubenze ukuthi bakuthande kodwa uma kumele bakwazi ukuthi awuphileli bona kubuhlungu khona kubuhlungu ngoba kuyinkinga ukuqala phansi ibhizinisi kodwa uma bekwenza nje asazi ukuthi umvuzo wakho uyoba yini but uNkulunkulu akahlulwa yilutho. Ngiyabonga konke lokho abakwenzile nje.